Enkosini ngenza ukuthi ngizedluze ngiyakhuleka. Ngiyanibikela umkhulukazi ngokuthi indaba engixoxa ngofakazi. Ngigeme ngomfungela. No, ngithi ake sibambe la ividiyo yanamhlanje bese sikhuluma ngento ezothuba nje kancane, ukuhlephula nje futhi. Ngake yakhuluma la ngomlozi, ngicela ukunibingelela ngomlozi, lokhu abathi abanye amakhosi aphezulu. Ngake ngakhuluma ngalowo moya. Ngibingelela lonke eNingizimu Afrika, eZimbabwe, Swatini, Mpumalanga, Mozambique, phesheya kwey'lwandle, nonke nje kanzakwethu enisuke nikhona. Lisibukela lelikwazi yokuceka. Akanye kancane impilo nibone ukuthi ayisibona umlingo. No, ngithi ake sizohlephulana nje kancane izinto ofanele nikwazi ukuyiqaphela niy'bone ngomlozi. Okokuqala nje, umlozi okufanele nazi kakhulu ngakho ukuthi umlozi wemvelo uyazifikela nganoma isiphi isikhathi osuke ufika ngaso, kuwena noma ekhaya. Uqala khule mina kunezangoma bengazi kahle ukuthi uma sinomlozi ubuzwa ngayo sithi hawu, nanka amakhosi ayeza, suza umlozi uduma phansi entabeni, suza uduma phansi emanzini, esizibeni. Omunye sikuzwe ukuthi olusuzwa sithi hhayi ake nishaya ukuthatha kushaya isigubhu, na amakhosi aseza afike, baxoxe indawo bese beyaphuma behamba. Yabo, abelozi bona bebekwazi ukubona ngisho umuntu ofike bengekho, bazokutshela ubusalindile ukuthi wena ukuthi uzobatshela, kodwa bazolitshela kuqala isangoma, ngoba isangoma esisuke sinabalozi amakhosi aphezulu esisuke sisho kahle. Khuluma ngomlozi wemvelo la. Sasivedane sisho kade hhayi hamba ubuye, abekho kuyibona bona abalozi, basahambile babona. Uma bebuya bazosho besitshela futhi singene isangoma, bengena bethi hhayi kuyakade kufika unosibanibani okwebanibani la, ubizwe ngokuthi nokuthi lowo muntu womlungisela kanje. Hhayi le mlozi yenu eseyahlala ey'godlweni, ongawuzwa ngisho uqhuma ukhuluma phandle esangweni, ongawuzwa ngisho uyoqhuma phezulu kwendlu. Yebo, ungaqhuma impela esigodlweni, uqhume wenze yonke into, kodwa funa ukumlozi uma ukuthi uyezwa uzwakale, uqhume uzwakala nje phansi le esangweni, ukuzwakale udume emanzini, udume emalwandle, uduma phansi emgedeni la kugcwele khona iziba, kugcwele umoya. Hhayi le nto lena Nkosi yami esesayibona, soba khona ngisho umlozi efakwe ey'gubhini manje, shwele Msindisi, kodwa kumlozi wangempela lowo. Hhayi lo wokudlala, hhayi le yokwakhiwa esegcwele ezweni, hhayi le mlingo esikhona. Yingakho ngiyaye ngithi umlozi noma abalozi abathwaselwa. Seningazidla-ke iy'nkamba lezi enithi lo watshengiswayo Nkosi yami azama ukunceda wena, akunikeze ukuhamba bese kutshela ukuthi-ke uyokwenza kanje, ugcine kanje nicikeleshwana khona, noma nibonisane ukuthi nenze kanjani. Bese siyeza nasesanusini. Ngiyathokoza ngani zamakhosi, ngoba isanusi naso asithwasi, kodwa namhlanje bakhona sebethwasa. Ngiyathokoza ngani zakwethu. Khulu semakhosini indaba elixoxe ngofakazi. Nayigeme mfungela. Ngiyathokoza. Amakhosi ami.